Unayo uShembe indawo kuwe nakimi la. uNkulunkulu wabusisa indlu kaNhliziyo yathanda uthando. Amen. Uma indawo ingasekho kudalwe yini ingabe sikhona. Washo njalo uShembe lindile enhlangakazi. Elindele mina nawe thina esesiganga ngalesonto. Kwenzekani? Umuntu ngomuntu ufuneka azifune yena ukuthi kusukela kubaba mkhulu awuzange uzukholwe kwaze kwayinkosi ilanga, awuzange ukholwe kwaze kwayisiqu sesithathu, awukholanga nalamuhla awukholwa, kanti uyokholwa kumuntu uShembe. uNkulunkulu wabusisa indlu kaNhliziyo yathanda uthando. Amen. Abamphikayo uJehova bayakuchobozeka. Ithi-ke le ncwadi abamphikakho uJehova bazawuchobozeka. Vesi umuntu ngomuntu akangahambi hambi eqamba amanga phakathi kwalo muthi wasebuhleni, mina nawe siwaqamba. Kukho abaningi abavumanga izono zabo abakhona lapha naba bemphika bethi kakuye kabaze baye kuye ukokumtshena baze bafikele ukuchobozeka bekho bakhungubele behlezi nezinto ezingazi ukubasiza ngalutho. Ekhona umthetheleli esahlele nesikhathi elindele thina zephula mthetho nezoni. uNkulunkulu wabusisa indlu kaNhliziyo yathanda uthando. Amen. Kuphakama sabela wena awuyamukela yamukela wena sizwe awezivela emakhombi noma 27. Uma umuntu echitha lobo buNazaretha, uThixo uyakumchitha naye awudinga khona, ngokuba ithempeli likaThixo lingcwele. Ngokuba bonke laba bantu bakaThixo bangcwele eniyilo. Kuyisisila abantwana benkosi, sila sokulahlwa. Kuthi mase silapha phambi kaShembe eseyenze yonke imikhuba yobuThixo, eseyenze yonke imikhuba yobuJehova, sibe sithi uShembe uyafana nathi, siye sithi uShembe ungumuntu, noma besingesho ngemlomo kodwa ukwenza kwethu bengingakusho lokho. Noma bese ngehamba sithi hayi sesimbonile uShembe ukuthi umuntu, kodwa ukuhamba kwethu kulomuzi wasebuhleni bengingayixoxa yonke leyo ndaba. Khuluma kwethu kulomuzi wasebuhleni bengayenza leyo ndaba ibe sobala. Nginokudabuka ke kodwa ngoba imicabango enjalo abaningi abantu bagqibile phansi komhlabathi. Shembe akadeleleki, awukwazi ukumdelela bese uphinda futhi ube ingqabavu. uNkulunkulu wabusisa indlu kaNhliziyo yathanda uthando. Amen. Uma umuntu echitha lobo buNazaretha, uThixo uyakumchitha naye awudinga khona, ngokuba ithempeli likaThixo lingcwele. Ngokuba bonke laba bantu bakaThixo bangcwele eniyilo. Shembe akadeleleki, Awukwazi ukumdelela bese uphinda futhi ube ingqabavu.